Ah, kodwa sithando sami noma ngicingele wona. Yazi ngaze ngaqoqa ngani namhlanje. Yes, indoda espoila umfazi wayo. Deserves. Oh, ngempela. Hayi makunjalo phela isihlalo lesimele sihambe nendlovukazi. Yeah. Kodwa yazi sithando sami, you're not just the king of my heart. Kodwa you're the king of gospel. Oh. Yazi wonke umhlaba celebrated the star and never the genius behind it. Phela wena ne-Ishmael le album leyana. Uyabona amaqhawe. Kodwa baby manje usufuna ngikhale manje. Uyazi lawo mazwi aphimisayo nje asho ukukhulu kumina. Baby. Yabona. Wesikhuleke. Sithi bade Nkosi yomculo wevangeli. Bona imoto yakho ngaphandle Ford Mustang 5.0 GT ngathi Nkosi ukhona la. Angene ngizobingelela. Ngizokhothama. Ngizwe nje ukuthi izinto ehamba kanjani. Makunjalo siyabonga. Mina ngabe ngibuza wena ukuthi injani impilo kuhamba kanjani lapha eNzansi? Asibambe lo mshashila. Hamba kahle konke sibambe ngqi lapha phansi. Phela ayekho enye indawo abuye siye kuyo only way is up. Oh. Yeah. Hawu. Makunjalo phela indaba ezimnandi phela lezo. I'm impressed actually. Because mina bengitshela ukuthi mhlambe ngizokubona lokhu busy la lokuntanda lana ngabambeki u-stressed, usha umhlaba. Ngoba izinto zabangahle ngo-Ishmael. Ngibonile ama-sales. Ngibanthola iplate legolide. Ngilingewe mina elo golide. Lungakhohlwa ukuthi mangithanda ngalithatha nje. Ngabe indaba zalutho. Wow. Ngiyifundile le industry. Ukuthi isihlalo sokukhosi asihlezi sibanjwe umuntu ayedwa. Makhonya. Akhonya kusebephakathi. Ulula. Sinkosi. Esihlalweni. Kodwa kwami. Wasengijahe kanjani? Ukuthi siqule nje sinithweri sinatla sinithweri. Hayi. Kunzima la esinatla. Sakho.